wena ama-Brazilian weave uBrazilian angami Uzoyithatha uzoyisaphi i-Brazilian hair wena? uzonikeza abanye baningi ogeli phandle cabanga ngimthole egqoka amawigi lo muntu Mfethu bathi boqoka ama-wig manje uzigqoka ama-Brazilian hair bayifuna. uthini ufuna ukwanda le wig yakho i-100 rand lebo uyithenga esikadini Khani uBrazilian weave 100 rand ubhemani ubhema inyawo ubhema noma ubhema insango uyithenga i-Brazilian man. so she was wearing a wig. Now wathenga weave. lawa small street lawa Wena wathenga i-weave Brazilian. yeah So ayifuna manje. agqoka khanya imbawo Khanya imbawo. yeah angazi urojwebi niyavisa le khanya imbawo ne? hayi yabo uthina uzoyilanda hayi ya ngizoyilanda uzongifunda unqonde uyithole edustbin uzongiqonda kahle njengomshado wanyoko So kahle kahle umthatha wamwenza umuntu ne? ngenza umuntu ebantwini angithola nami ngimthole uyabona yabo abantu abadobha amaphepha ucishe efana nabo yabona nami ngabona i-potential kuye ngithi maybe sizobane something yabona Okay, manje ngathi nifuna uthukana manje asiyeke. My sister, just bring his Brazilian weave. Just bring his Brazilian weave. You tell your new boyfriend to buy you one. Angithi uzoyithole emnyango ngaphandle azozoyilanda i-Brazilian ukunikeze kanjani? Umnikeze the way akunikeze kakhona. okay Yes. And then maybe your new boyfriend will buy you if he can afford. If the new boyfriend can afford. If he can't then can afford i-Brazilian yamanyani afoda uphi ugqoka amawigi afoda amawigi lawa agqokile into zami kuyisho